namhlanje ngizoma endaweni kaBaba ngizoletha noma sizolalela izwi likaNkulunkulu ekseni size ukuzozwa ukukhuluma kaNkulunkulu bangcwele. Namhlanje sizofunda encwadini yabahluleli incwadi yabahluleli incwadi eqala chapter 1 ngendaba kaJoshua noma uJoshua esezomuka ase-asayinile izizwe noma esebekile ukuthi izizwe zonke zikaNkulunkulu mazingena eKhanana azichithe zibulale zonke izizwe eziseKhanana ukuze zikwazi uku-occupy izwe laseKhanana. Amen. Amen. Angithi isizwe sikaNkulunkulu Israyeli uphuma ezweni lokugqila eGibhithe uthi kuMose akabathathe abaholele ezweni lesithembiso ezweni lapho kukhona khona uju nobisi. Angithi bangcwele. Now masebeya khona akasho uNkulunkulu ukuthi niya empini. Hallelujah. Now sebafikile uMoses ubaholela khona Mose akaweli ngenxa yabantu abenza ukuthi aze one kuNkulunkulu. Now esedlulile uMose engasekho emhlabeni kuvuswa noma uNkulunkulu umisa uJoshua to lead isizwe sikaNkulunkulu sihambe siyobudla izwe lonke laseKhanana. Hallelujah. Amen. Now uJoshua uhamba nabantu noma uyadelegate abaphuma impi abantu kuyaliwa kunqotshwa izwe. Now kubuhlungu bazalwane ukuthi kukhona izizwe kuJoshua chapter 1 khona ezizweni zikaNkulunkulu ezingazange zize zinqobe zonke lezi zizwe. Lezi zizwe zagcina zahlala phakathi kwabo. Hallelujah. uNkulunkulu uye athi bulala bonke. Aphinde athi xosha. Lalela i-instruction kaNkulunkulu. Mayethe xosha baxoshe. Mayethe babulale bulala. Do what God says. Now mawuhamba no chapter 1 lithi izwi kaNkulunkulu uthi ngokuba nibayekile anibaxoshanga nibabulalanga bazokuba sezinhlangothini. Babe lugibe. Yazi umuntu mayisohlangothini noma into exakile isohlangothini lakho bazalwane it troubles you. Now ngokungenzi kwabo kanjalo uNkulunkulu sethi kubo laba eningazange nibaxoshe bazoba lugibe. Now bazalwane sebephakathi kwaba bezizwe sibuka uNkulunkulu bekhona ngokuthe bazokuba lugibe nangempela lezi zizwe ziyabavukela ephambeni kwabo noma ekuhlaleni kwabo ezweni laseKhanana. Ela sifunde kuqala incwadi yabahluleli chapter 2 incwadi yabahluleli Judges chapter 2 sibuke ukuthi qala yini abahluleli benzani abahluleli. Judges chapter 2 cela ungifundele uverse number 16 bese uyenqa uya kuverse number 18. uJehova wavusa abahluleli ababasindisa esandleni sababaphangana. Verse 18. Lapho uJehova bavusela abahluleli uJehova wayenaye umahluleli wabasindisa esandleni sezitha zabo izinsuku zonke zomahluleli. Ngokuba uJehova wabanisiye ngokubulawa kwabo ngenxa yababacindezelayo nababakhathazayo. Sibongele Nkosi ekseni izwi lakho, sibongele uNkulunkulu omuhle khona unathi. Thatha indawo yakho uNkulunkulu namandla onke, nansi indlebe yethu baba oyingcwele. Gcwalisa uphila kuyo Nkosi, ukhuluma inhliziyo yakho baba osezulwini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu owazi konke, obona konke, nesidingo sosuku yasazi. Baba oyingcwele, thatha indawo yakho
khuluma Nkosi namandla onke usebenza ukuphila ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Nkosi kusibuza ukufunda kwezwi lakho. Now abehluleli bazalwane bamiswa ngesizathu noma bamiswa nguNkulunkulu. Uthi verse 16 uJehova wavusa abahluleli ababasindisa esandleni sababaphangayo. Now lezi zizwe lithi izwi kaNkulunkulu vusa abahluleli ukuze basindiswe kulabo ababaphangayo. Angithi ababaxoshanga bonke nawo bakuphi baseyinhlangothini zabo. Now njengoba beseyinhlangothini benzani lezi zizwe ziyabaphanga zibabamba inkunzi zibathathela ukudla ziyabahlupha bazalwane, meaning akumnandi. But now ngithanda lithi izwi uJehova yena qobo wayesebavusela enomusa enothando uNkulunkulu. Hallelujah. Now abantwana bakwaIsrayeli lithi izwi laNkulunkulu encwadini yabahluleli njengoba kuthiwa abahluleli, there are 13 judges in the book of Judges. Now ijaji lokuqala elimiswayo liyamiswa noma livela lapho abantwana bakwaIsrayeli bonile kuNkulunkulu, mabona kuNkulunkulu ebese uNkulunkulu wenzani uyabaphanisha ngazo lezi zizwe. Bese benzani enhluphekweni yabo bayasuka bayokhala kuNkulunkulu. Now ekukhaleni kwabo kuNkulunkulu ebese uNkulunkulu vusa umahluleli ukuze abasindise. Hallelujah. Now bazalwane abahluleli are there ukusindisa, are there ukuthi bajaje, banamandla behluleli, abehluleli baletha ukuthula nokuphumula. Those are the qualities yabahluleli. If indaba kamahluleli njengoba bekhona bebhaliwe ama qualities omahluleli engekho, lowo muntu akasiyo umahluleli. Bazalwane asiwazini ama qualities omuntu othunywe nguNkulunkulu. Umfundisi akabe nama qualities asezwini kaNkulunkulu. Umpostoli akabe nama qualities asezwini kaNkulunkulu. Thina siwuthela wayeka nje. Lithini izwi kaNkulunkulu ngabahluleli bebe ukusindisa. Now ngithanda uverse number 18 uthi lapho uJehova ebavusela abahluleli uJehova wayenaye umahluleli. Uhlulela kanjani uJehova engenaye? Now akabe noNkulunkulu noma umahluleli uJehova akabe naye. Bazalwane asihlulelwa isizwe sikaNkulunkulu uzosihlulela ngengqondo yakho. Yebo Nkosi yami. Kufuna kumnikazi wesizwe uNkulunkulu qobo lwakhe umahluleli ahambe noNkulunkulu akhonze uNkulunkulu. Hallelujah. Musukujaha ukuhola ungekahambi noNkulunkulu mazi. Musukufuna isikhundla ungekakhulu ungekamazi uNkulunkulu. Uzolimala. Ngoba siyazithanda ikhundla. Usithanda usifuna nje uhamba nobani. Yabona ningakanani abantu abagcwele la? Hey uzobathuka. Angithi ba. Ubathuthi nenguwa. Uzophatha istina ngelilanga. Uzoshaya abantu. Ubiza umuntu ohamba noNkulunkulu to lead abantu bakaNkulunkulu. That is why khona la encwadini yabahluleli inkosi mayizokuma iye inikwe icopy lencwadi yomthetho to read. Ifundi inkosi ingekangena esihlalweni sobukhosi izenzele icopy layo to read umthetho kaNkulunkulu. Ngoba izohola isizwe sikaNkulunkulu. Now ihola nje izophinde futhi kube khona ozoqhamuka umprofeti noma umpriest okufanele amlalele eyinkosi. Amamele. Yes. Kana uzolalela kanjani ungazi umthetho kaNkulunkulu? Uzozwa kanjani umprofeti ungekho in line noma ungekho aligned nentando kaNkulunkulu? Bandla likaKristu ikhathi zimbi.
Asasho baba ke siyeke ukukhuluma nezinto ezingenasidingo endlini kaNkulunkulu and align ourselves noNkulunkulu. Angikhathali ukuhleba bazalwane. Ukukhuluma isidingo singekho. Yabona. Kusiyami. Hallelujah bangcwele. Asento mama Masonto ngiyacela ngenxa yesikhathi. Ngicela siye ku chapter 4 khona encwadini yabahluleli. Yes. Chapter 4 verse 1. Sehlena. Abantwana bakwa-Israyeli babuye benze ukubi emehlweni kaJehova esefile ekude. UJehova wathengisa ngabo esandleni sikaJabhini inkosi yaseKhanani owabusa eHasori. Onduna yempi yakhe yayingusisera owahlala eHaroshethi labezizwe. Abantwana bakwa-Israyeli bakhala kuJehova ngokuba wayenezinqola ezingamakhulu ayisishiyagalolunye zensimbi. Wacindezela kakhulu abantwana bakwa-Israyeli iminyaka engamashumi 20. uDibhora umprofetikazi umkaLapidoti wahlulela u-Israyeli ngaleso sikhathi. Wayehlala phansi kwesuphu likaDebhora phakathi kweRama neBhetheli ezintabeni zakwa-Efrayimi. Abantwana bakwa-Israyeli bakhuphukela kuye ukuba bahlulele. Wathuma wabiza uBaraki indodana ka-Abinohama waseKedeshi Naftali. Wathi kuye, uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli akayalanga yini ngokuthi hamba usondele entabeni yaseThabori uye nabantu abayizinkulungwane eziyishumi babantwana bakwaNeftali nabantwana bakaZebuloni na? Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKishoni uSisera induna yempi kaJabhini ngimnikele esandleni sakho. Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKishoni uSisera induna yempi kaJabhini nezinqola zakhe nesixuku sakhe ngimnikele esandleni sakho. Amen mama ngicela sibe lapha. Lapho esifunda khona abazalwane indaba iqala noma lithi abantwana bakwaIsrayeli babuye benza okubi emehlweni kaJehova esefile uEhud. Ubani uEhud? uEhud is another judge eyayikhona ngaleso sikhathi noma eyahlulela ngaleso sikhathi ithe noma uthe uEhud esefile abantwana bakwaIsrayeli babuyela futhi ekwenzeni okubi. Now kuvela noma ukukhombisa ukuthi umuntu udinga ukuholwa to do the right thing. And again futhi angaholelwa futhi umuntu ebubini. But now sibuka ukuthi isizwe sikaNkulunkulu umisa abehluleli ukuze baholele isizwe sikaNkulunkulu kuNkulunkulu. Now boniswa ukuthi bakhe nezizwe uNkulunkulu ayethe bazixoshe izizwe ezikhonza abanye oNkulunkulu noma oNkulunkulu abazithixo. Now ebuhlaleni kwabo nabo lithi izwi kaNkulunkulu mayesefile futhi umahluleli bayasuka babuyele kwenze nokubi okusho ukuthi babuyela ekukhonzeni izithombe noma izithixo nokungenzi kahle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. How easy it is to turn umuntu bazalwane esehambe noNkulunkulu eholwa kahle kuthi kungasekho umuntu obuholayo ebese uyahlehla. Kungabuhlungu bazalwane ubaba eseyoshumayela eDubai bese sisala thina siyahlehla. Hallelujah. Uma la
ngegunya likaNkulunkulu to teach us ukuthi sikwazi ukuhamba nokuma. Hallelujah bazalwane. Now akakwazi ukuthi ethi efundisa kungabi khona development ebandleni kaKristu. Mubi umzalwane ongena ama development stages aqhubekayo. Okay. Soloku wamkela uJesu ubaby Njalo. soloku sadlubisi uyakhula umntwana ngithi bomama uyazalwa adlubisi kuye kancane kufa kumdobo nawo ufakwe kancane ubisi kuye ngokuya kudla kuqine. Same applies nathi singabantwana bakaNkulunkulu. Now lana sibona disappointment ukuthi kusho ukuthi umahluleli mayehamba abantu nje they are just following. Yamazi umuntu olandelayo ungafundi lutho udina kanjani? Ungazi umthemba ukuthi mayengekho umholi uzoma aqhubeke nomsebenzi. Ethe ngasekho umholi sithi hayi ukhona musingathe belandele eduze. Bazalwane akusingabi ngabazalwane abangafundi lutho abangathathi lutho. Musu kuze enkonzweni uze ukuzobukwa kunzima ukuvuka embedeni ekseni. Yabanda kuqanqa. Akube khona sikufundayo so that noma ngabe kwenzakalani siyibandla elizokwazi ukuma. Yes. Lithi izwi kaNkulunkulu verse number 2 uJehova wathengisa ngabo. Bazalwane uNkulunkulu uyasizonda isona. Uthengisa ngabe bathanda. Wathi nje angithengise ngabo enkosini yamaKhanani uJabini. Wavula nje wathi nje ngiyabadedela ngithengisa ngabo. Jabini do as you please. Now lithi izwi kaNkulunkulu inkosi uJabini wayenenduna ogama layo linguSisera. Now le nduna lithi izwi kaNkulunkulu eyinduna enamandla kuyinduna noma lapha eKhanana benezinqola zensimbi. You can imagine ngaleso sikhathi bazalwane inkosi enenduna noma enempi yayo enezinqola zensimbi. It was a rare thing. But now sithola inkosi uJabini enenduna uSisera under uSisera kunempi noma there's an army that has been trained ephinde futhi yaba nezinqola zensimbi uIsrael angenazo. But now sithola inkosi uJabini inezikhala enduleni kuneyinqola zensimbi. Lithi izwi noma ihistory says lezi zinqola kuzidonswa kuba yinqola zensimbi zingadonswa ngamahasha amabili noma libe linye. Kuthiwa lezi zinqola ezinye zazo lana emaceleni beziba nezinsimbi ezisharp when makuliwe mayigijima le insimbi ziyavuleka okuzothi umuntu oseduze indlula naye. So you can imagine the fear eyabakhona esizweni sikaNkulunkulu becabanga inqola nje zodwa 900 bazalwane. So then becabanga nje inqola zizodwa you shake in your boots. So lithi izwi kaNkulunkulu ubaphathwa ngesandla esinzima for 20 years. Bethengisiwe nguNkulunkulu. Ebathanda bazalwane. Now ngithanda uNkulunkulu kuko lokho lithi izwi kaNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu bona qobo again basebebuyela bekhala kuNkulunkulu. Ungahlala phakathi kwekhaya lezithixo nabo bonke kodwa mase kufika ubunzima bazalwane iyabuya ingqondo. Kuyasanguluka engqondweni lithi indodana yolahleko bazalwane isidla nezingulube. Bazalwane ngiyakwazi ukudla kwengulube nje ingulube lapha nami lapha lithi izwi kaNkulunkulu sanguluka ingqondo wasengqondweni yathi nezisebenzi zikababa ekhaya azidli. Noma ngifane ngiyokuba ngomunye wezisebenzi endlini kababa. Hallelujah. Hayi bazalwane.
Akusanguluke engqondweni sihamba noNkulunkulu akuse. Asingabe ngabazalwane abazokhula kuse engqondweni. Asingakhuli amen kungakhuli ingqondo. Asingalibala ukuhayiza sihayiziswa yizwi singalizwa kungekho la sikhula khona. Ungazuthemba ukuthi ayi ngashumayela. Yobona ibatha sekhanjwe. Kanti bekuhayizwelana. Bazalwane izwi akusilona elokukitaza ama-emotions. Asilaleli ngama-emotions bazalwane izwi kaNkulunkulu. Sililalela ngomoya. Fanele lithinte la ngaphakathi lithinte umoya. Ebese yena injoy yakhe yiyo ezoziqubukela kuwe ngaphakathi. Iphume hayi lokuqhuma nje uyiqhumela wedwa. But fanele kuqhuma umoya ongcwele ephakathi kuwe. Ngoba ezwa okukhulunywayo. Hallelujah bazalwane. Isizwe kaNkulunkulu uDebora umprofetikazi uNkalaphilothi wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. So kuso sona leso sikhathi bevukelwa yizithwa bephangwa yizitha lisizwe kaNkulunkulu kwaba khona umprofetikazi owahlulela ngaleso sikhathi. Wavusa wesifazane uNkulunkulu. Wavusa yazi umuntu wesifazane in biblical times ube nothing. Indawo yosifazane kitchen. Thola abantwana finish. But now simbuka uNkulunkulu uvusa wesifazane to take the role of a man. Not undermining a man bazalwane ningizweni kahle. But now uNkulunkulu uveza ukuthi usebenzisa umuntu othandwa nguye ngesikhathi sakhe. Na noma ngabe simcabangela ngithina uNkulunkulu will use that person ngaleso sikhathi sakhe. So na uvusa uDebora ukuthi atake over ahlulele isizwe alekelele empini. Now umprofetikazi is also a judge. He being a prophet meaning he has a connection noNkulunkulu. Singakhohlwa ama qualities bazalwane. Ngiyathanda masilalelisise. These qualities are very important. Now njengoba ngumprofetikazi vele she has a connection noNkulunkulu. Okusho ukuthi ulanda iprofeto kuNkulunkulu. Afundise noma atshela ibandla likaKristu ahlulele ngokwentando kaNkulunkulu without choosing sides. Lithi wayehlala phansi kwesumbu likaDebora. Now sebehlushiwe kanjalo lithi izwi kaNkulunkulu there's now kudingeka isolution. What must happen? Lithi izwi kaNkulunkulu wayesethumela ukuba kulandwe ubani? Baraki. Now Baraki is uyindoda yempi bazalwane. He knows uyayazi. Now lithi izwi wamlanda uBaraki wamnika iinstruction yokuthi uNkulunkulu uthi manje kufanele kuathekwe noma sizilungiselele impi siyohlasela bani uSisera nezinqola zakhe ezu900 thina singenazo. That is the instruction. Vuka Baraki sisese kuyithini vuka ukhanye. Now ngiyamthanda uDebora she is giving out an instruction to uBaraki ukuthi prepare yourself wena mlethe lapha eKidroni ngasemfuleni. Don't ask me questions. When I lead him ukuthi afinyelele ukuthi futhi umprofetikazi uNkulunkulu has revealed ukuthi uzonqothwa kanjani uSisera. Sometimes we tend to question things bazalwane unnecessarily. Ngesinye isikhathi just listen and do what God says. Singafani nabantwana banamhlanje mawuthi uyakhuluma bathi why. Yazi mfundisi Xulu kunezinto esayitshelwa abogogo mawubuza ukuthi gogo wayithatha athi nami ngayithola ishiwo kanjalo. Azayi ngamasono yazibuzwe kwathiwa nje kunje. Nakuwe nami ngakubamba ngahamba nabo wangisebenzela nawe kuthathe kuzokusebenzela. Don't ask questions. There are times bazalwane you don't need to ask questions, just prepare yourself.
Bazalwane bandla likaKristu. Nangu sisera ngaphandle nazi inqola zensimbi. Hayi zingakanani zinengi. Abanye masiphuma nje sisilinde lapha egate. Uyothi uphuma nje ivula insimbi nayo lidumize kuwe. Ocabanga ukuthi isenza kusasa. Zil njengamanje. Abanye sizibalekele sangena la. Kunjani? Khona ufike wathi noma kanjani ngenkonzweni. Nangu sisera. So bazalwane excuse me, unikeze instructions. Now, ufunde ma, funda verse number 8. uBaraki wathi kuye, uma uhamba nami ngiyakuhamba, yeba uma ungahambi nami angikuhamba. Okay. Qhubeka ma. Wathi kuye, impela ngiyakuhamba nawe, kodwa indlela oyakuhamba ngayo ayikuba ngeyodumo lwakho, ngokuba uJehova uyakumthengisa uSisera esandleni sawesifazane. Wayesesuka uDebora wahamba noBaraki baya eKhedeshi. Bazalwane, lithi uBaraki wayesethi kuDebora, uma uhamba nami ngiyakuhamba. Yes, omunye uzothi ikwalo, omunye uzothi ini. Kunabantu bazalwane who need a support system in life. Yebo, kunjani? uNkulunkulu appointed knowing ukuthi uzokwazi ukumqosisela because uNkulunkulu naye. But now yena wazikala waziweya wabuka inqola ngiyambuka ecabanga uSisera nakho bonke wayesethi no ngidinga umprofetikazi akangasali angihambe naye. Akangasali kuDebora. But now unfortunately sekaluza leya wing leya uNkulunkulu ebemmisele yona yokuthi yonke noma lonke udumo luzoza kuye ngenxa yokuthebulela uSisera. Now kususwa lokho manje kuthiwa ngowesifazane. Wafofitha bazalwane into abeyinikwe nguNkulunkulu. Evuswe nguNkulunkulu, emiswe nguNkulunkulu to do this job. But yena ngiyamuka waziweya yena wazibuka yena wabuka impi inkulu. Wathi uNkulunkulu akamxoshanga bazalwane. Futhi akazange athi akayekwe. uNkulunkulu knows his strength. Uyadingeka lokwa bempilo. But now usefofithe the glory noma usefofithe yonke icredit uNkulunkulu abembekele yona. Wathi uNkulunkulu kulungile. Debora mtshali hamba naye but now khona ngizolungisela owesifazane. Ngiyacabanga mayethi owesifazane uSisera wathi mhlambe ukuthi nguye uDebora. But no, it was not uDebora bazalwane. Now lithi izuma uqhubeka basuka uBaraki wahlanganisa yonke wahlanganisa abantu 10,000 men ukuze kusukwe kuyiwe empini. Now sekuyiwe empini bazalwane after everything yenqama amasondo ufunda verse number 12. Bamtshela uSisera ukuthi uBaraki indodana kaAbinohama ukubukela entabeni yaseThabhori. Bakhona bazosuka. Kuthi kuhlelwa kulungiswa sekuphuma abathile bayotshela uSisera ukuthi hey nangu uBaraki ngapha uyalungisa uqonde nokubange kuwe. It is unfortunate ukuthi akushiwo ukuthi abaqhamuka phi kodwa bamtshela. Whether abantu ba around or waqhamuka khona esizweni sikaNkulunkulu or abantu abagadile vele izindaba zezwe ezenzekayo, it is not mentioned but kukhona abasuka bayotshela uSisera. Let's hope akusomunye wabantwana bakaNkulunkulu ngoba kuhlungu okuyophuma noma ophuthuza izinto ephuma phakathi ebandleni likaKristu. Yebo. Qhubeka mama Sonto. uSisera wayesebutha zonke izinqola zakhe
izinqola ezingama-900 zensimbi nabantu bonke ababenayo kusukela eHaroshethi labezizwe kuze kube semfudlaneni Kishoni. uDibora wathi kuBaraki, vuka ngokuba yilolu suku uJehova anikele ngalo uSisera esandleni sakho. uJehova akaphumanga phambi kwakho na? uBaraki wehle entabeni yaseThabhori nabantu abayizinkulungwane eziyishumi emva kwakhe. uJehova wamgquzula uSisera nazo zonke inqola zakhe nempi yakhe yonke ngosiko lwenkemba phambi kukaBaraki. Sisera wehlika enqoleni yakhe wabaleka ngezinyawo. uSisera wehlika enqoleni yakhe wabaleka ngezinyawo. Kunabantu noma kunezimpi esibukana nazo ezethembe something to conquer us bazalwane. Na uSisera uzithemba noma uzikholwa uma segibele enqoleni uzibona emkhulu enamandla. But now lithi izwi likaNkulunkulu nangapha uBaraki waphuma namadoda awu-10,000 nabo lithi izwi wehle entabeni uBaraki bemlandela. Ngimbuka naye ethi inkulu lempi kodwa ngiyakhona. Nalaba phela babheka umholi wabo ukuthi uyajika noma wenzani. But now waphuma bamlandela sebemlandele noSisera naye ngiyambuka ethi bamjwayela kabi laba beza ngenyawo zobalungisa. Ngiyambuka lethi instruction landani inqola. Kanti bazalwane ngalolu suku it was the end of him. Lithi izwi likaNkulunkulu wabangquzula. Abakafiki bazalwane, abakafiki bona. Na uNkulunkulu yena wahamba ngaphambili enkani wabangquzula. Hey bazalwane kunento efuna siphume ebese uNkulunkulu sifike kuyo uNkulunkulu esebambene nayo. Musani bandla likaKristu kuba ngamakwala. Uma uvele as weak as you are, as ngendlela osithatha ngayo angazi, but phuma kuqala uyothola uNkulunkulu eseyingquzula ngaphambili. Thina sifuna kuze ukuthi uJehova yehla ngikubone. Umthandazo wegwala. Phuma. Bazalwane ekhaya sihlala sodwa umuntu wesilisa. Mama Sondo bakuthi kwa. Hlala nogogo. Phuma wena. Ngithaya ngizwa kahle. Kuthi kwa ngaphandle. Kube mhlambe nginobhuti wami endlini akahlala ekhaya. Bengizomemeza ngithi vuka bo. Akekho. Vuka Baraki. Nama ngithi. Angikhanyisi. Ngiyangithemba uNkulunkulu bazalwane. Hey futhi wake wathi baba mina uhlala unenduku yazi mina ngithola induku. Mama Sondo wathi uhlala unenduku endlini. So ngiyabona manje ukuthi ushoda induku endlini. Nawu bazalwane ezinye izimo zifuna uvuke wena qala ebese uNkulunkulu uyabangquzula. Angazi yini okwashaza ngaphandle angikaze futhi ngayibona bazalwane but ngivuka ngiphuma ngithemba uNkulunkulu. Ngoba noma ngiyibona ngaphandle ngizophuma vele. Ngizomemeza. Ngizoshaya impempe. Bazophuma sekhaya impempe. Ngeke baphume. So kufanele isibindi bazalwane to take a step first. Induku ngizoyithola. Umshizi uyafuneka bazalwane. Akufuna ngena ngimuthi ngqi. Sangithi ngihleka nibuka isiteju sami. Angithi bazalwane. NoNkulunkulu kufuna abantu abanjani. Abantu abazenyezayo, abantu beyibuka bengelutho. And then uNkulunkulu ufuna that weakness in them.
bese usebenza ngayo asebenzise that weakness. Mama Sonto ithi masinyane khona lapha chapter 5 sibuka ukuthi uJehova wabangquzula kanjani. Chapter 5 verse 20-21. Waliwa ezulwini izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera. Ngiyezwa bazalwane, waliwe ezulwini. Ayizange impi ikube ngeyabo oqala, but impi yaqala ezulwini. Yaqala phezulu bazalwane. For the fact ukuthi they took a step bazalwane. Njengalawo madoda anochoko. No wathi hayi madoda siyafa la. Yafana vele basikishe ngaphandle phela. Angibazi abanye mhlambe bese kunqamuke izan, I don't know, but bayibuka nabo bathi come what may, let's just do it. Bavele bashosholoza abantu. This is their steps bazalwane to the enemies. Waziwakala into enkulu. Wavele wabangquzula uNkulunkulu bazalwane. Bazalwane kunezimo esingeke sidlule kuzo ngenxa yobugwala. Uyokhala ikati phezu kwendlu. Uyozuthuka. Ikati. Just kuhle. Yeka kuhle bazalwane. Fika manje uphuma. Ikati. Uyothi uphuma uthi uyalifuna ukubona liyosithela. uJehova sekalingquzulile. Kodwa ngenxa yokusaba kwethu liyokhala 5 years uyothi uthi yabona. Niyasi. Phela baba umthandazo uma uhambe wahamba ubona ngathi usebenzi. Uyathukana. Wenzani uSawuli? Wathi lapho sekuthulile angasatholi isiprofethi uNkulunkulu esemshiyile sekuthethwaba washona eEndo. Yebo wayofuna wayofuna iluleko lapho kulonkosikazi. Ntwana kaNkulunkulu mayisexakekile bazalwane. baba nama options. Funda mama Sondo la ufunda khona qhubeka. Verse 20. Waliwe ezulwini izinkanyezi ezindleleni zazo zalwa noSisera. Umfudlana iKhishoni wabakhukhula. Umfudlana wamandulo umfudlana iKhishoni. Nawo umfudlana utheni uDebora? Uthi wena bathathu benzeni ubaholele ekufudlaneni iKhishoni. Yenza lokhu otshelwe bona. Musu ukuthi umfudlana omncane kuzokwenzakalani? Akusiyona impi eyakho. Wena just lead the people. Now, lizwi kaNkulunkulu kwasuka impi ezulwini nomfudlana, meaning there was a hailstorm that took place bazalwane ngaleso sikhathi. Hey, impi yasezulwini. Oh my God. Singasuka kuye siyephi bazalwane ethumela impi yasezulwini to stand for us. Umfudlana iKhishoni waphuphuma wagcwala amanzi. Angithi bagibele inqola bazalwane bazizwe einqolweni. Yamazi umuntu othemba inqola yakhe nomuntu oyithembile ngento ethize uzibona ukuthi yena ngeke azahluleke. But now wabiza ukuthi ngokukholwa kwabo bephuma uNkulunkulu wasebenzisa lamanzi aseKidron. And bazalwane mase kuthebeka inqola lapho dakene emanzini what happens? Fikani ezinqoleni. Ukwenzile uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli bedabula emanzini abo emandleni bo. Wavula ulwandle badabula abantwana bakaNkulunkulu. Nangu uFarebuku ulwandle livuliwe akalazi livulo ubani uyalandela. Wathi uNkulunkulu good shot. Wamyeka bangena bonke baphelela bagijima. Ngiyababuka sebephakathi nendawo zakhala.
bazalwane, uNkulunkulu wehlisa impi yasezulwini seyisehutsheni likaDebora le ndaba eseyidithela eyichaza ukuthi kwenzakaleni. Asibuyele mama Sondo, cela sifunde siqhubeke khona la sibange khona. Cela ungifundele no sibuyele ku chapter 4 verse number 15. uJehova wamgquzula uSisera nazo zonke inqola zakhe nempi yakhe yonke ngosuku lwenkemba phambi kukaBaraki. uSisera wehlile enqoleni yakhe wabaleka ngeenyawo. uSisera wehlile enqoleni yakhe, induna enkulu, induna enamandla, yehlike enqoleni because vele he was trusting inqola ayegibele kuyo, ethembe insimbi ukuthi they will stand for me. But now wabiza ukuthi sezibhajiwe lapha emfudlaneni Kidroni, he has to get out. Wahlika bazalwane, and ukuhlika kwakhe, that was his weakness. Ebefuna lokhu uNkulunkulu akahlike abe vulnerable. Hallelujah bazalwane. Watholakala uSisera. Lithi izwi laNkulunkulu wehlika wenzani? Akahlukanga wathatha inkemba wabheka empini, but yena nduna. Nokubaleka induna ke laba abalandela emuva. Yona induna qobo ayizange ibuke umuntu, ayizange ifune assistant, yona qobo layo yehlika enqoleni yayisiyagijima yabaleka. Yini uJehova useyabangquzula noBaraki naye sekangenela ngenkemba. Let us have faith in God, bazalwane. Leyampi obhekene nayo, take one step. uNkulunkulu bazalwane uzoyingquzula. Musani bazalwane ukuyekelela. Yebo kuhle siyakhulela, but then mase sikhulekile thina we rest. Bese sibamba amazinyo ukuthi uNkulunkulu akwenze mamfundisi uqulu. That is not faith. Siyakhuleka bazalwane thina bese sibamba amazinyo uzokwenza. Take the first step. Izokwehla impi yasezulwini. Hallelujah bazalwane. Mkhulu ongakithi bangcwele kulo sezweni. He is the God. uNkulunkulu ophilayo bazalwane, umqalisi nomphelelisi wezinto zonke. uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungekabikho. The only thing bazalwane, basha abafundi bathi inkosi yandisa ukukholwa kwethu. We lack faith bazalwane. Bese kuba ngathi izinto kazenzeki bazalwane, kulezi zimo esibhekene nazo, whether personally emsebenzini esikoleni, asizukhulekela ukuthi zinyamalala. Akho simo sonyamalala bazalwane. Ake sivume manje, akukho simo esizonyamalala. Zandile, take one step. Amen bazalwane. Wena ubuke inqola kaSisera, dlule enqoleni kaSisera and see uNkulunkulu azokwenza esenqoleni uSisera. Now lithi izwi wehlika uSisera wayesebaleka, ekubalekeni kwakhe uSisera ngenxa yempi. Lithi izwi wayesebalekela to this land ezohlangana khona nowesifazane. Cela sifunde bazalwane. Qhubeka mama Sondo. Yebo uBaraki waxosha inqola nempi waze kwaba seHaroshethi labezizwe. Yonke impi kaSisera yawa ngosuku lwenkemba. Akwasala muntu. Yonke impi kaSisera, yonke bazalwane, akuthiwa khona wasinda. At the moment inkosi isabalekile, induna isabalekile. But now lithi yonke impi kaSisera yanqotshwa ngosiko lenkemba. Kwaza lento. Yebo, nakathi Seyisikhathi sokuthi manje ngigwazi ngizuliwa ngithi bazalwane. Bazalwane seyiyoqedelela umsebenzi uNkulunkulu awenzile. Sekuyofaka inkemba nje. Nathi ngizoyifaka. Jesus. Asisafaki thina umkhonto ngithi bazalwane.
But now, sekwenzile uNkulunkulu banguzulile bayabaleka badilike ingqoleni. Thathani inkemba nibahlahlele nibabulale. Finish. Sekwenzile uNkulunkulu umsebenzi. No one will take credit anyway. Akekho uzothi yithi ingathi bosabe ingqondo. Hawu. Qhubeka mama Sonto. Yebo sisera wabaleka ngezinyawo. Wabaleka ngeenyawo bazalwane. Ngezinyawo into angayijwayelanga mfundisi isikhulu but ngaleso sikhathi kwabiza ukuthi induna ibaleke ngeenyawo ijwayele inqola ngithi ngiyamcabanga be-unfit nokuba unfit ngoba ujwayele ukugibela inqola nje nabesuma enqoleni akakwazi ukugijima mama Sonto kanti uzofikelwa isimo uzogijimiswa ngelinye ilanga lithi wabaleka wagijima ngeenyawo. Qhubeka mama. Yebo sisera wabaleka ngezinyawo wafika etendeni likaJayeli umkaHebheri umKheni ngokuba kwakukhona ukuthula phakathi kukaJabhini inkosi yaseHasori nendlu kaHebheri umKheni. Usuka nje uthi ngiya kuHebheri umKheni they have ipeace nenkosi yami uJabhini. So mangizosuka ngeenyawo zami ngibelethe ngizoya la kuthula khona nenkosi yami engizofike ngithola isafety nesecurity. Yazi mabakushayile estradini masobaleka ubalekile ekhaya ngithi. Uyazi mangifika ekhaya kuzoqhamuka ubhuti wami eqhabu kumama then ngiba secure bazongirela bese ngikhala kakhulu. Ngoba sengifike la ngisafe khona. So same applies no sisera uphuma ugijima ngeenyawo uthi mangingafika kumKheni ngiyazi unokuthula nenkosi yami ngizoba safe. Nesitha bazalwane siyabaleka naso siyofuna irefuge. Yebo. Uzalwane usathani bayishele kahle naye uhamba ufuna indawo la ngasithela khona aqashe khona. So sina sifuna ukuthi azabaleka gijima usathana afuna indawo yokuqasha. Uyabaleka mama. Agijima usathana afune la azocasha khona. Amadimoni akhe agijime bazalwane aswele indawo yokuqasha. Bana ngithanda la yakhona lo uHebheri umKheni lithi izwi kaNkulunkulu ngale mawufunda khona ku chapter 4 uyisihlobo somukhwe kaMoses. Niyandasela bazalwane uyisihlobo nobabezala kaMoses. Now yebo umKheni noma umyeni kaJayeli unobudlelwano nokuthula nenkosi but now uJayeli kuzovela noma kuzovuka angisho njalo ukuthi uyisihlobo. There's a relationship noma kunobudlelwana nabo kulekhaya nabo bani noMose. Meaning uzothatha noma uzokwenza athatha iside on the other side not elakabani elakasisera. Funda mama Sonto. uJayeli waphuma ukumhlangabeza uSisera wathi kuye phamuka nkosi yami. Mama Sonto ufuna kamnandi yayibona le ndoda ngabe ishayela kamnandi ize nayo ithola iconfidence ukuthi ngaze ngafika ngathola usizo. uJayeli waphuma ukumhlangabeza uSisera wathi kuye phamuka nkosi yami Nabonke phamukela kimi yebo esabi. Waphambukela kuye etendeni wamembesa ingubo. Katheli nkamalanga ayikwazi ukugijima ngeenyawo ujwayele inqola ngithi ufika kakhathekanga uyafa. Now ngithanda le part waseqhamuka wesifazana uJayeli ngehospitality. Yebo. Bazalwane in those days umuntu noma isivakashi masiza asilindwa size sifike eminyango. Siyamkhumbula bazalwane who was it? Abraham legacy. uAbraham makuza amadoda amathathu akawalindanga aze afike eminyango but wayehleli wathebuka wawabona wayesesukuma wawahlangabeza. That was their hospitality ngaleso sikhathi. So nalo nkosikazi uJayeli wathi nakathi claps
wathi nangu sisere uyamazi ngithi they have a relation angithi nenkosi uJabini akunampi kule ndawo abakuyo ngenxa yalokho now uthi mayeqhamuka wathi good shot wathi phambuka nkosi yami hayi wathi maye nkosi ngizophumula ngisho ngafo ukugijima ngaphi lithi izwi laNkulunkulu wangena lithi wayesenzani wambesa ngengubo yazi ingubo imini kanjani bazalwane kwakumntambo wagibela empedeni nje ingekho ingubo ukuthomba ukuthatha isikhathi sonke siyakwazi lokho kodwa wathi imbo kancane ingubo uva sekulolozela ukuthomba kumnandi ngenxa yokushisa ngena nkosi yami phambuka ngena nkosi yami kubeka amavili waphambukela kuye etendeni wamembesa ingubo wayesethi kuye ake ngokuphuzise ingcosana yamanzi uphinda futhi mama ake sekhuluma ulo okay wayesethi kuye ake umphuzise ingcosana yamanzi ngokuba ngumini wavumbulula igabha lobisi wamphuzisa wamembesa lithi wavumbulula ngiyacabanga legabha lobisi ulibekile ukuthi sizodla ngelinye ilanga but lithi wavumbulula wathi lo akadingi manzi udinga nje ubisi walivumbulula wawuvumbulula nangenzathi alwazi ukuvumbulula bogoka ngithi khona into eliyifihlayo uyamazi ugogo mawuthi uzocelana athi ngiyabuya uyovumbulula ekamereni so nojayeli wathi lo akadingi lo fresh olifikayo ubisi athi ngiyovumbulula lo bazalwane uSisera ungeniswa ethendeni lowesifazane into engenziwa ngalesi sikhathi bazalwane wakuhlala ematendeni angithi now angeke ngithi umuzi lo kaDlamini kunobaba uDlamini namakhosikazi akhe la makhosikazi anamatende awo and kulamatende akungeni umuntu wesilisa now ubona irefuge nesafety eyongeniswa etendeni uzizwa esafe ngoba vela akekho omunye umuntu ozongena ngoba vela kungenwa etendeni wesifazane so ufila njengoba ezicela ngamanzi ukuthi yongaza ngaba safe ngoba vele ngicashe etendeni lowesifazane especially abantu besilisa abangene etendeni lowesifazane asinabo ke lokho emalokishini bazalwane angithi kwenziwa kakhulu emakhaya kuthiwe kwakhelwe intombi ilawule intombi ilawule insizwa la emalokishini masikhula ke sakhelwa ama-room ngaphandle haleluya so uSisera usecured usafe umbese ingubo ucela amanzi uvumbulela ubisi waze wajabula Sisera niyambuka yazi mawume kahle ukhohlwa namathebuli benasi ufuna nje kwehle wakuno ugijima ngeenyawo uma kujwayelana sibaningi la ngasishaya comrades so bazalwane lo wesifazane welcomes him umuntu wesifazane ngaleso sikhathi ululazekile like ngisafe akhonto azongenza yona umuntu wesifazane yayinjalo nje nayo ungena uthi maka ngangivukela ngiyamhlahlela lo wesifazane so ungena nje ngeconfidence I am safe angeke angenze lutho lo wesifazane angeke angishaye azange vela mshaya wamngenisa umembesa ingubo wamnika negabha lobisi waphuza qhubeka mama Sonto emva kwalokho kwenzakalayo wathi kuye yima emnyango wetende uyathanda uku-instructor ngithi induna yenkosi ukhohlwe nokhohlwa lakhona akusikakhe la kodwa ukhohliwe usaphila futhi usa-instructor ngoba ujwayele uku-instructor sang-instructor niyazazi izinto ezinjalo esidelelayo kunezinto ezinye zidelele zizozikumisa emnyango zidakisa emnyango ukulufa ungabelekile ubiza ukikiya nobiza yima
ungayaphi. Uthola i-refuge, wathola i-safety, but akekho at ease. Ungajayeli iminyango, yima iminyango. Funda mama. Wathi kuye yima emnyango wentende. Kuyakuthi nxa kufika umuntu abuze kuwe athi ukhona umuntu lapha na, uthi cha. Ziyakhala manje. Ziyakoroma loudspeaker basho njalo. Makufika umuntu uthi nje nabathi khona umuntu okhona la uthi mina nje cha. Ngiyamthanda ujayeli mama sonda kamphenduli. Waphuma kunezinto ngingalokuphendulana nesimo. Uzogadisa mina ngifuna ufe wena uzogadisa mina ngizodila nawe. Akamphendulanga ujayeli bazalwane. Lento ayenzayo naye he knows ukuthi uyafuneka kufanele abulawe. Don't be caught in the crossfire mntaka kaNkulunkulu. Because uzoma ngempela ujayeli iqhamuka impi ngoba vele iyamlandela impi. Bese nje ngibumile bathi bayambuza ukuthi akekho inkemba idle wena. Careful. Ukuthi uvumelana nani nobani ngani. Don't be caught phakathi kwempi ongayazi ukuthi iqhamukaphi. Angithi ujayele he she was at peace akuliwa la khona. But nangu umuntu egijima uza nempi emva kwakhe. Yebo ayibonakali kodwa uza nempi. Bayazi they know ngaleso sikhathi makuliwa ziyagijinyiswa izitha zize zibulawe ziqedwe. So njengoba bebaleka it's obvious khona bamlandelayo abamfunayo. Kubeka mama. Ujayeli umkaHebhere wayesethatha isikhonkwane sethende. Waphatha isando sakhe. Wanyonyobela kuwo. Wambethela esikhaleni sendlebe. Kubeka mama. Okay. Wambethela esikhaleni sendlebe ngesikhonkwane. Zagqobhoza zaphumela emhlabathini. Ngokuba wayelela ubuthongo obukhulu edinini. Wafa kanje. Miyeke nikubisi nikalento ubisi manje. Bese inyawo lezi thatha the best blankets futhi. Yazi ngube enje bekiwe ishisa kanjani. Yazi lezi zibekwa bogogo umntanga ngithi nayibeka phezulu moto. Uthi nemnyango othi ukhona umuntu uthi cha azange akwenze lokho. Lithi izwi kaNkulunkulu wayeseyolanda isikhonkwane. Isithenge isikhonkwane sethende. Umuntu wesifazane. History bazalwane ithi ngaleso sikhathi lesizwe sakwaHebhere umKeni amaKenites. Abantu besifazane ababemisa amathende. Now, bamisa amathende nje it is because ngesinye isikhathi amadoda wekha sempini bazalwane. Now, as a mother, mayengekho ubaba abakwazi ukunetha abantwana. Umama akasukume mama vuka uthatha isikhonkwane nehamula. Yebo. That is why when she aimed for isikhala sendlebe, she did not miss bazalwane. It is because kungumsebenzi vela wenzayo ujwayele ukubethela. Umama umisithende angikwazi nokuthi ngaqala nje. But now bazalwane wathatha into kuye eyaba ngamandla ngenxa yokuthi uyiperfectile. Ngiyaphi bazalwane? Sebenzisa izandla zakho noma sebenza. La ukhona sebenza. One day God will use whatever work that you are doing for your good and your benefit. Yebo. Bazalwane uNkulunkulu incwadi kaGenesis incwadi eyiqalo. uKayini noAbel bathi sebezelwe kwaba khona imisebenzi ababeyenza. Lithi izwi likaNkulunkulu uKayini wayengumlimi angithi he was a farmer. Umsebenzi ayewenza. Now his brother
was a shepherd angithi bazalwane engumalusi. Now ngibuka ukuthi uNkulunkulu mayeseyohlatshelwa wasetshenziswa izinto ababekade bezisebenza ngezandla zabo. uKhayini it worked. uAbela wamsebenzela ukuba ngumalusi ngoba vele uNkulunkulu mayehlatshelwa akahlatshelwa alethelwa amaveji bazalwane. Kufuneka ini umhlatshelo oyisilwane. Now wamsiza lokuthi ubesebenza ngezandla zakhe engumalusi wasebenzisa lokhu okusesandleni sakhe. It is unfortunately ukuthi uCain wasebenzisa okungesikona. So umsebenzi owenzayo bazalwane can either kill you or give you life. Njengoba usebenza ukuhleba. Uthuthi izindaba zenceko. One day nomsebenzi owenzayo will kill you. Ngoba ukuthi kofathina ngesife thina. Njengoba ubhizi ibandla ulidlisa ngamapipe. One day lo msebenzi owenzayo uzodla wena. Be careful. Whatever you are doing in the house of the Lord, ungumntwana kaNkulunkulu, make sure ukuthi it does not kill you, but it will work for your own benefit. Umsebenzi wayewenziwa nguJayeli wokuthi kubethelwe amathende. Athathe ilona isikhonkwane, athathe ihamura, bazalwane kufuneka amandla. Ngiyambuka ekuqala mhlawumbe efika kulomuzi ewumakoti, yimi lowo bazalwane. Ufika lana kuthiwa phela bawumuntu wesifazane uyinkosikazi, fanele ukwazi ukubethela ithende. Ngimbuka ekhula nabo bazalwane, when you do something noma wenza into every now and again bazalwane you develop the skill. Angithi ngoba umsebenzi kunjani. Wafaka kwi-department ungayazi into, they train you and teach you until you master the skill. So noJayeli lokubethela besuka kule ndawo seba kwenye indawo, that was the life bazalwane. Ulandelwa la khona ukudla kuqhaqwe kuyiwe khona la kunamanzi kufike kwakhiwe khona. So abantu besifazane are they doing the job yokubethela ngesikhonkwane. Unaware ukuthi God is training. God is mastering into ayenzayo. Inzima bazalwane. Ngesinye isikhathi mhlambe uyenza ukhathele but mina yenzile. Now wagcina waze waba yimaster yokuthi ngiyakwazi ukunemba ngibeka isikhonkwane. Ishaye kube kanye singene isikhonkwane limited. Musukusuka la kutrainwa khona. Musukusuka la utrainwa khona. Hlala and get training until God masters and perfects your gift. Hallelujah. Ngoba manje uzophuma uyi-premature baby. Mama ngiyamazi upremature kuba kanjani? Hlala. Athi kangaroo. Mawuvuka mawuseka sekhaya, mela hlale la. Angithi wenzelani ukuthi afudumala athole le mfudumalo ebeyithole eswini. Na uzoyithola la bathi skin to skin. Uyadevelop ngoba udinga bona akadingi icovering yengubo, but udinga umama yena ngoba inhliziyo yakhe ishayele kamanje. Azozizwele eseswini. Angithi bayeseswini bazalwane uyizwa la inhliziyo kuyo. Hayi ngiyazi. Nambe ngiseswini ngithi uyakhona. Now uyakhula umntwana. Now sinabazalwane abaphuma prematurely abasafundiswa ukubeka nje isikhonkwane. Just ukusibeka nje. Usafundiswa nje ukubeka akakaligugi akakaliphakamisi amuka. Bana usafundiswa ukubeka isikhonkwane. Ukusibeka kahle. Phela mina bazalwane sibeka usibambe ngesandla. Ayikho into esibhalansayo lesikhonkwane. Sibhalanswa isandla kuze amura la. So kumele ngibe sure ukuthi mangizophonza la ngizigcobi. Awushaya isandla sakho. Usalungiselwa lokho.
Premature. Yahlupha i-premature. Iyadla i-premature. Iyasebenzisana i-premature baby. Nima nonke ngenyawo endlini. Akashiwa yedwa umntwana o-premature. Ngoba kungenzeka ngesinye isikhathi athi uyakhohlwa nokuphefumula ngesinye isikhathi. Angithi ujwayele vela isiswini ephefumulela umama. But now sekaphumile akasekho eswini mele manje azidonsela umoya. But now ngenxa yokuthi uyi-premature iba khona lento yokuthi odokotela the baby forgets ukudonsa umoya. So that is why akashiwa yedwa njalo. Niyambona ufuna ukuphila la ngaphandle at the same time akakwazi ukushiwa yedwa. Siphumelwa abazalwana abanjalo aba-premature. Bame phambi kwebandla bashumayele bengakakwazi ukumastera ukubeka isikhonkwane. Akuthathi 2 days, akuthathi 2 years, akuthathi 10 years bazalwane to master a skill. You sit and learn. Hallelujah. Ujabini was trained bazalwane. Wasuka waphuma lithi izwi walanda isikhonkwane. Nehamura. Mayefika uNkamalanga ulele kamnandi. Ukhathele akayithandi indaba. Kunezimo empilweni bazalwane sezikhathele ziphelile. Zilinde wena nje to master your skill. Ngoba wageja wavuka. Dipope Sultans. Basho nje. Siyeke isimo. Master your skill. Train yourself. Listen kulokutshelwa kona. Yenza okushiwo uNkulunkulu. Don't rush things. Nojaheli, she mastered her skill. Wambukelele kusho ukuthi wayelele ngeside ngoba waqoboza esikhaleni sendlela. So kusho ukuthi waphuza ubisi, wambozwa ngengubo, khathela uNkamalanga. Futhi uthi angisafe ngisethembeni lomkheni. They have peace nenkosi yami, so I am safe. Owesifazana angeke angenze lutho owesifazana. Yazi ngokudini uyahonqa. Ngokhathela uyahonqa bazalwane. Hamba ujayeli buya nesikhonkwane. Akazange adinge tape measure, akazange adinge ruler uJabini ujayeli because uyasazi skill sakhe. Angavu. Futhi she was sure ulele ngimphubisi, ngifufule ubisi lwami. One blow. Indoda ebaleke empilo. Indoda ephethe isword. Angazi okunye yephethe. But now kufezeka iprofesi eshiwo bani uDeborah ukuthi Baraki unfortunately angeke usayithola icredit yokubulala uSisera, izotholwa ngowesifazane. Now wamnemba lithi izwi waqoboza esikhaleni sendlela. Hey mama yo. Kushukuthi lesikhonkwane sasiside bazalwane. Lithi izwi sangena saze saphuma sayongena enhlabathini. That was a huge blow bazalwane kumuntu wesifazane. Ngathi singafana noJayeli bazalwane sihlale njengoba singanakekile and master the skill that God has bestowed upon us. Master the skill uNkulunkulu akunike sona. uJesu uqobo lwakhe, he was a carpenter. Kana wakazange avela beyicarpenter, wabiza ukuthi alandele uJosepha abuke umsebenzi, abuke isipikili nehamula naye self ezizoqoboza ngelinye ilanga ezandleni zakhe. Nkosi yami. Master your skill. Hallelujah. Qhubeka manje, qhubeka.
bheka uBaraki esamxosha uSisera, uJayeli waphuma ukumhlangabeza wathi kuye, woza ngikubonise omfunayo. Hey, uyazi into masuyenzile. And ngine shock. Ukuthi ngiyenzile ngimbulele. Nayile walk. Waphuma kamnandi. Wathi mayephuma wahlangana naye uLolo uBaraki. Azangabaleke waya kuye ngqo. Wathi woza ngiyazi khona umfunayo. Come. Uzobona. Ngimbuka uBaraki eqinisa inkemba yakhe ethi ungisa kuyo uSisera ngizomqedela lapha ethendeni. Yimi lo bazalwane. Angithi khona umuntu amfunayo azombulala. So makuthiwa woza ngiyamazi umuntu amfunayo, ulungisa na inkemba yakhe ukuthi mangingena lapha ethendeni ngiyamdwengula. Only to fight. Ukuthi sekwenziwe. Akhathalekile ukuthi how you look yourself wena. uNkulunkulu ubuka le skill onaso. Only if you perfect it, God will use it. But masingavumi bazalwane uNkulunkulu perfect our skills individually. Then akungeke kuze kusebenzeke bazalwane. Yekela uhlabelela yahlabelele. Yenza okwakho uNkulunkulu, perfect your own skill. Kungenzeka unikwe iskill awusifuni. Abanye kunezikila abangasifuni, kodwa unikwe sona, perfect it noma ungasifuni. Angicabangi ukuthi uJayeli wayefuna ukushaya ilona isikhonkwane amisithende bazalwane unzima lo msebenzi. But she had to do it. Ukuze ngelinye ilanga uNkulunkulu alwe ngaye. Bantu abasha vuka ukhanye. But vumela uNkulunkulu to perfect your skill. And uNkulunkulu perfect skill somuntu consistent ohlezi indawonye. Ozinzile bazalwane. Ovumayo ukufundiseka nokufundiswa. Olalelayo. Bazalwane ngelinye ilanga simala sithethisiwe njalo. Ngelinye ilanga uma kumnandi. But ngoba kulungiswa mina for God's glory, I have to take it. Abantu babuka ngathi kulula similana kumnandi. Bazalwane it's not. Ngelinye ilanga kubi mnandi. But in order ukuthi uNkulunkulu akwazi ukusebenzisa leso skill, vele thethiswa zandile, lungiswa zandile, boniswa. Sasa bana bazalwane abangafuna ukuboniswa, they know better, they know best. uNkulunkulu la akusikwakho. Senza intando kaNkulunkulu. Nayo ongayishila ohamba naye ekhaya. uNkulunkulu la bazalwane. Now ngiyamthanda uJayeli. She did use the skill that was perfected in her. Hallelujah. Cela senke bazalwane yo isikhathi sami. Sesivala siyokhuleka. Cela uthi chapter 5 uvulu number verse 24. Verse 24-25 wehle ngayo seyini lesifundayo sifunda nawo ihubo lika Deborah after impi seyiphelile. uDeborah composed ihubo waveza okwenzekile nokwenziwe kulempi eyenzekile. Just imagine bazalwane. Bonke sekwenzekile bese kuphuma ihubo elizohlatshelelwa phakathi noma phambi kwabantu baziswa abantu okwenziwe nguNkulunkulu kubantu. Don't take the credit ngento ongayenzanga. Kwenza uNkulunkulu ngawe. Be careful bazalwane uzokhuluma. Never ever take the credit kaNkulunkulu. The glory belongs to point them to God bazalwane. Noma ngabe bekubize wakhuleka waphila umuntu, point them to God. Don't say mina ngakhuleka mina ngenza ukuthi it's not you will never do it. Amandla siwathola kuNkulunkulu. Funda mama. Uyabusiswa phezulu kwabesifazane uJayeli umkaHebhere umKheni. Abusiswe phezulu kwabesifazane basematendeni. Wacela amanzi wamupha ubisi. Wamlethela amaqanda ngesitsha samakhosi.
wafaka isandla sakhe esikhonkwaneni esokunene sakhe esandweni sezisebenzi ngesando wamshaya uSisera wadebeza ikhanda lakhe. Yebo, wamqhobhoza wambhoboza esikhaleni sendlela. Bazalwane seyihubo wacela amanzi uSisera, yena wamupha ubisi wamupha amagqanqa, that is rich milk. Bazalwane seyihubo ulihlabelela phakathi kwabantu uDeborah, glorifying uNkulunkulu, relaying what has happened. Ngoba kunezinto uNkulunkulu azenza abanye bengazi, abaziswe ukuthi kunje kwenza uNkulunkulu. Kunjalo bazalwane, kunezinto uNkulunkulu azenza abanye bengekho, akubuywe kuvezwe noma kuphume ihubo elizodumisa uNkulunkulu ngomsebenzi awenzile. Amen. Yenqa mama, nangomunye wesifazana oqhamukayo. Funda uverse number 28 khona la sifunda khona, sikhuleke. Wabheka efasteleni wamemeza. Unina kaSisera wathi ehebeni. Nako-ke angithi kiwe empini bazalwane, makiwe empini abesifazane bavama ukuthi bese kuba yibo futhi abalinda amadoda abuye empini. Kusho ukuthi kukhona omama, kukhona amakhosikazi, kodwa nje makuma wesifazane olinde obuye empini, it's either umkakhe, umyeni wakhe noma undodana wakhe. Now sithola lana uSisera kumi umama wakhe noma unina waiting for him to arrive. Funda mama. Wabheka efasteleni wamemeza. Unina kaSisera wathi ehebeni. Inqola yakhe ibalelani ukufika na? Nami ngafiki uSisera kujwayeleke eyempini ahamba kuye, kodwa kuze kwabiza umama sukume ayefasteleni ayofuna undodana wakhe. Namhlanje uphi? Funda mama. Zilibaziselwani inyawo zezinqola zakhe na? Zinguzulwa uJehova. Amakhosazana akhe ahlakaniphileyo amphendula. Yebo, wazi kuyisela yena uqobo impendulo ngokuthi angithi batholile babelana impango. Niyezwa-ke bayaphendulana, amantombazana aphendula umama. Sekathola impendulo yokulibaziseka kwakhe uSisera. Akabuyi nje, babhizi, they are busy. Kwabelwana ini manje impango lapha ethathwe kubantwana bakaNkulunkulu. Angithi kujwayelekile ukuthi vele bayayithola impango. So they are controlling themselves ukuthi abafabanje bababekile nje bayeza. They are busy kusheya impango. Qhubeka mama. Angithi batholile babelana impango. Intombi yebo izintombi ezimbili endodeni ngayinye. Bazalwane, makwabelwe empini kuthathwa nezintombi kanka. Kuzoba nobaba wesoja nje athi wova ntombazana. Akapune. So bathi basenza lokho kusakhethwa kusathathwa sabelwa impango amadoda asakhetha lapha izintombi. Niyabona bazalwane ukuthi impi mayihlasele kuba vulnerable nabantu ekufanele baprotectwe. That is why mele kube khona abantu abazothatha istep ngaphambili becabanga. Just imagine kuzothatha amantombazana nje ixhegu lizothatha abantwana. Ama-consequence noma ama-results empi bazalwane makunqotshiwe bayathathwa amantombazana. Qhubeka mama. Intombi yebo intombi ezimbili endodeni ngayinye. USisera impango yezingubo ezinemibala. Umkabi uthanda izingubo ezinemibala. So they know usasebhizi ngempango yezingubo ezinemibala. Usakhetha. Qhubeka mama. USisera impango yezingubo ezinemibala. Impango yezingubo ezinemibala ezifekethisiweyo. Izingubo ezimbili
ezinemibala efekethisiweyo zezintamo zabayizimpango. Yezwa bazalwane, bahleze ekhaya they know ukuthi kwenzakalana empini. So now isikhathi siyahamba ababuyi. Now they are saying ukuthi they are busy nempango abayitholile. But unfortunately uNkulunkulu this time seka wenzile umsebenzi uqedile ubangquzulile awunasisera mama kaSisero zoqhamuka. Kunomama abaphila ngempango yabantwana babo. Ngelinye ilanga ngeke abuye. Nje liqiniso. Wena usindisiwe mama. Musa ukulinda impango esigebeni. Bazalwane asibatsheleni abafowethu awudade wethu akekho weekend yonke yange-16 ubuye uphethe imali. Uyithatha imali. Ubuya nempango bazalwane. Ngiyathatha ngoba kunasinda. Unfortunately one day angeke angene ngomnyango. God will deal with them. Uzongquzulwa yini kaNkulunkulu yasezulwini. Sesivana bazalwane. uNkulunkulu uzoyingquzula impi. But bazalwane asikholweni and take a step. Ziningi izimpi zempilo esibhekene nazo singabantwana bakaNkulunkulu. Kungenzeka uNkulunkulu is pointing you to a certain direction ukuthi yenza lokhu but you are doubting yourself, you are doubting uNkulunkulu qobo. Ake wenze okuhlukile namhlanje and take a stand. And take a step. Uyothanga ngquzula bazalwane wena ungene ngenkemba. Bazalwane uNkulunkulu akasebenzisi amaqaphuqaphu abantu abakhuluma kakhulu abantu abathina sibuka osol bebade. God uses the weakest of people. Izinto ezilulana bazalwane he uses them. Ezidelelekile. Let's read 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 1. What you call chapter 1 verse number 26. Verse 26. Ngokuba bhekani ukubizwa kwenu bazalwane. Kaba baningi abahlakaniphileyo ngokwenyama. Kaba baningi abanamandla. Kaba baningi abayizikhulu. Kodwa izinto zokula zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabulise abahlakaniphileyo. Nezinto ezibuthakathaka zezwe uNkulunkulu uyikhethile ukuba ajabulise izinto ezinamandla. Wathatha uJayeli I mean. Akanamandla uJayeli bazalwane. But God used her. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu ufuna lezi zinto bazalwane ezingelutho to use bazalwane. Ithi kule version, brothers and sisters, God chose you to be his. Think about that. Not many of you were wise in the way the world judges wisdom. Not many of you had great influence, and not many of you came from important families. Kodwa naku simile namhlanje. Abukho obungcono engingakuveza. Lithi ngangifanele ukuma. Ngangifanele ukusindiswa. But uNkulunkulu used that. According to the standards omhlaba bazalwane, ngendlela akayibeka ngakhona iwisdom. We don't tally it bazalwane. Bazibukela uBhari. But uNkulunkulu usebenzisa bona uBhari for his benefit. Yes. uNkulunkulu bazalwane ulwa ngathi. Hallelujah bazalwane. Musukubuka ukuthi mina ngilutho from today.
God will use you for his glory. Hallelujah. Lethi izwi laNkulunkulu hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu. Hloma sonke isikhali uNkulunkulu akunika sona. Awazi uzosidinga kuphi, uzosifuna kuphi, but one day God will use it. Hallelujah bazalwane. Akukho engakubala emndenini wami engathi yiko kwangiqualifyisa ukuthi ngisindiswe. But uNkulunkulu used that to his advantage. So sesikhuleka bazalwane. Phathi hamula, phatha isikhonkwane. Hallelujah. Perfect the skill. Uyahlabelela, perfect the skill. Uklina itulo, perfect the skill. Uyashanela, perfect the skill. Emsebenzini, you are the receptionist, perfect the skill. Ekhaya basindiswanga wena perfecta iskill uNkulunkulu asibeke kuwe. Amen. Ukushanela abanye, ukushanela endlini kaNkulunkulu abanye bakubuka, yo mina ngeke. Yo. But uNkulunkulu has a plan for it. Yebo. Musukuphuma manje uyingeza ukuthi yazi mina ngiyayishanyelela nje inkonzo. Ngiyashanela mina inkonzo. Say it with confidence. Because you are perfecting a skill that God will use one day. Kezwakala bazalwane. Bazalwane asiphume sivukile sakhanya. Taking one step. Just one step bazalwane. Kulungile ungasali Deborah. Kulungile bazalwane. But I'm gonna take the first step. Ngiyamdinga uDeborah vele. Uphethe message kaNkulunkulu. Uphethe direction ne-instruction. Hallelujah. Amen. Asiphumeni bazalwane impi yasezulwini hayi ngoba ingekho iready. Iready impi yasezulwini bazalwane. But now impiswe abantu who don't want to take a stand, who are praying and saying Nkosi awenzi, wenzani wena ezandile. Lethi sikhuleka ningaphezi. Kuhle bazalwane, asikhulekeni singaphezi. At the same time, move. You take a step. Avela yonguzula lapha ekhaya. Uzothi one step ayonguzula lapha emsebenzini. Uzothi one step ayonguzula lapha esikoleni. Kunezinto ezisihluphayo siyagula abanye kithi bazalwane. Sesize sakhamba to sickness ukuthi akulungile Nkosi. Ngiphe nje amandla. Bazalwane akumnandi ukugula. Akumnandi ukugula. But ufuneka abantu who will take just one step. Ibe simpi yasezulwini takes over bazalwane. Ngiyothi sengiyempini ngiyobhekana nayo. Ibe sengizulwa uNkulunkulu okwami nje sekuyixosha ngihlahlele ngidile nayo. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu used uJayeli as a woman. uNkulunkulu used uJayeli ehlezi nje etendeni to kill indoda enkulu enamandla. Indoda ibihlala phezulu kwensimbi. Sometimes kuhle ukuthoba bazalwane. Sithobele isimo ubona ukuthi asimnandi kodwa sithobele. Thobe. Uthi kodwa I will deal with you. I'm still perfecting my skill. Asingayempini bazalwane singakwazi, singakabi ready, singenamandla, singakaloli inkemba, ngingakakwazi ukubamba kwa isword. Amen. Mawungakaze waphatha isibhamu njengami. Angeke umdubule umuntu bazalwane. Chances are uzozidubula wena. Isibhamu sifuna amandla siphakamise. Size siqonde. Mawunganamandla sibuya kuwe. So akutraina abamasela sandila aqini ukuthi mawusiphakamisa siyoshaya itarget. Hallelujah bazalwane. As weak as we see ourselves bazalwane kulungile God wants that. It is him who will perfect our skill.
it is him, bazalwane, who will master the skill for his own glory and benefit. Asingabangisani. Ubanga nje awazi ukuthi ubangani, ubanga into engekho. Sit down. Perfect your skill. Qoqeka qonda. Iba ngumntwana kaNkulunkulu oqondile. Who is being trained by God. Hallelujah, bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, usakhuluma ngale ndlela. Let us perfect the skill bazalwane. Inqola zensimbi ziyathusa ngamehlo enyama. But now once you have the skill bazalwane, you have quick thinking. uJael had the skill okwamenza ukuthi abe neconfidence. Then quickly emcabangweni wakhe uzodila naye lo. But now if you don't perfect the skill uzosebenzisa endaweni wrong. Uzosebenzisa kabi singakabi kahle. Ngoba kuba uJael missed isikhala sendlebe. No. Kasisera. Mayevuka lapha. Wayoqoba yena Jael, wayoqoba kwani elapha kule ndawo. Musuku sifake empili unnecessarily. Musuku silandela isitha unnecessarily. Azihlokolozwa inyosi if you are not prepared. Siyalifuna lo nuthu kodwa mele ngihlome ngibe right kuyohlokoloza inyosi lapha. Masilandela usathane unnecessarily because awukazi master skills sakho. Amen bazalwane. Ala umazi uNkulunkulu abusisa ukufuna kwezwi.